Yebo. Alright. Ya. Hayi njalo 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 ayijiki uma isinde. Yebo umsindisi. Yebo. Hayi seniyahamba ke njengomndeni. Nihambe njengomndeni. Nithi niyobheka ithuna lababa wakho, lamama wakho, likamfwenu, lengane yakho. Bese niyalifica selitoniwe. Siphambana sikho. In inayikho. Kukhona ezinye izinto ezikhona la. Litoniwe nje. Hey ngiyakutshela wena. Makhanda ezinkukhu. Makhandlela amnyama ngenani. Kuyasalela into nani. Hey kahle wena. Yebo. Madoda. Lalela ke. Uma umuntu eshonile. Angithi niyakhumbula ukuthi ngomlindelo kwakhona wayehleli lapha emakhandleleni. Niyakhumbula lokho angithi? Niyakhumbula ukuthi nanikhanyise kuphi nendawo angithi? Okusho ukuthi nikhanyisa niyolanda umzimba. Wafika umzimba senikhanyisile la nikhanyise khona. Yayizwa leyo nto? Fika umzimba bese kube kungena umndeni nani nani. Yayizwa leyo ndaba? Ha. Ajikalale futhi khona ekhaya nani. Eminye imindeni iyalitona ibhokisi, eminye imindeni ayilitoni, depending on the severity of the situation. Angene ekhaya bese kuyahanjwa ke ekuseni mawukuthi nzondo inkonzo yokugcina niyenza khona ekhaya bese ke niyahamba senisuka ekhaya niye emalibeni. Alright, ngikhuluma amabomu lento. Fika emalibeni ke kwenziwe ninza bese ke ayalala. So mase nifika litoniwe, litoniwe leli thuna leli nani. Okusho ukuthi ke ngesimo somphefumulo, ngesimo sale mginingwane eyenziwe umoya ngokucabanga kwabo, hayi umoya ukwenye indawo, asisho njalo. Manje ke nina njengomndeni seniyibonile ke lento le yenziwe ileso sigila mkhuba. Don't you think you must go back to the beginning? Okusho ukuthi kushuthi kumele sihambe siye ekhaya. Soqale sithathe kona into engangithi spoon nje la. Inhlabathi yalo leli thuna lababa. Bese siyalapha ekhaya. Angithi wadlula lapha ekhaya, wadluliswa lapha. Ukusho isithunzi sake sadlula lapha angithi. Aha. Sihambe sekhaya bese sithatha inhlabathi lapha ekhaya khona la sonke la sihamba khona la singena khona naye angena khona naphuma khona. Ebese masinezinto esiyitshalile ekhaya esiyisimo semithi yasekhaya. Imithi yakuphi? Yasekhaya egcekeni likini. Bese sithatha amacwiyo akhona okuncane sicwiye la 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 la. Sikuhlanganise konke sikubilise. Ebese nonke nibe khona nanikhona futhi ngangomngcwabo. Bese niyamkhanyisela la nanikhanyisa khona. Akazi kuphila njalo ndiyazi. Akazi angenwa kini mina buze emsamo wakhe. Dlala sotra na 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 oh idlala imoto a era ke zompla angazi lutho angeno wakini iphila njalo niyaso. He?